Awukho umuzi onomamezala oshisa kona impepho kuthiwa khona la kunikezwe khona igunya ukuthi umamezala owayeze ngokuzogana kashisa impepho kulowo muzi awukho. Ubona nje la ugane khona kunomamezala oselayelwa kakhulu indodana yakhe echeme nawe udede kube ukuthi wena njengonkosikazi uthatha njengento engekho. Kukhomba umkhuba wona lowo muzi ukuthi ufile lowo muzi uma ngabe impepho ishiso umamezala. Awukho umuzi okhona nje kwaZulu noma ngokwesintu sethu lapho kuthiwa khona kuthi umamezala kashisa impepho noma umama oganile kashisa impepho awukho lowo muzi. Umuzi ngalo ufile uzothiwa kunomuzi oqamalaza kunodengele ezoxeza lo muntu wesifazane emsamo lapha ashisa khona impepho owaye umama aphinde futhi abe nomsamo wakhe endlini. Ngisho ngoba lento senginakho ukuhlangana nawo kaningi isuke ikutshela khona ukuthi lo muzi oganile kona kuwona umuzi uyafa and ingxabano noma inkinga edalo ezikhona phakathi kwakho nomyeni wakho sidalo mamezala kusho ukuthi lengane ngobizwa yena leyo mfana kuyenye isayini lekhombisa ngokusobala ukuthi uyanigadla lo mama kuningi akwenza ungalunga ngoba imizi eminingi ikhanda abantu besifazane iphinde futhi ibulawe yibona. Isikhathi esiningi nje abantu abakwazi ukubulala umuzi ufe ngempela abantu besifazane banamandla ngoba yini ibona abayinzala abantu ibona abakwazi ukuthi bethola abantu befikisa abantu emhlabeni. Ngakho ema kukhona umuntu wesifazane oshisa oganile kodwa oganile ekutheni usefika lowo muzi kuthiwa umamezala ushisa impepho yena akarecognize njengomakoti kumtshela vese ukuthi kuwumkhuba kwakhona lokho ngoba ume nendodana akukho la kumgunyaza khona ukuthi akashisa impepho. Ngisho ngabe kuthiwa akanayo indodana uma kukhona izingane zelamadodakazi okungabashana ibona ufuneka beshisa impepho. Ngisho ngabe kuthiwa ngikhumbula nje komunye unyaka omunye umuzi ohlala isalukazi kuphela sinomzukulu wasena 10 years ngimncoma ukuthi awule nsizwe iyakhula sayo sathi hayi usekhulile impela ngoba usekwazi ukukhuluma emsamo ngimtshela ukuthi emsamo akathini ngihlale lapha nemseleni mina bese ngimthetha akathini ngokho kusekwazi ngisho ukubathopha ukwazi ngisho izibongo zamyene ngangimganile phela ngiyamazi izibongo yabo sihleka lelo hlanga ngoba nami unkosikazi uma ngabe isindala ekhaya isikhulu isuke siwazi wonke umnyombo mhlawumbe siyazi ngisho baba iyazi abane wabo babamyeni wayo iyabazi mhlawumbe nangebongo bibi mhlawumbe ibiqaphela ukuthi bekuthi uma kuhamba kuphuma umthimba uyogathi bethi mase bebongelwe isuke ikhona ilalela izwi. So akukho kodwa lapho kuyinikeza khona igunya lokuthi lo salukazi sesizofuna isixamlaza emsamo sishiza impepho. Ingakho izalukazi bezinikeze abazukulu ukuthi mzukulu ngoba usukhulile usuna 11 years usungakhona ukushisa impepho mina ngizohlala lapho odongweni ngisho ukuthi ithini bazokuzwa nangempela futhi leyo mezi leyo ibingabi nankingi thothi ingane yakho na 12 years yona eshisa impepho ikhuluma emsamo lapha bayizwe. Ngisho kuthiwa kunomntwana ogulayo la ekhaya uphethwe izinyo mhlawumbe kufona kuthiwa uyazi indodakazi la ekhaya ingane iyagula lapha eganele khona thu ugogo wakhona mhlawumbe lapho ozala lo baba lo uyakhuluma nento ayikhuluma kuye emsamo umzukulu ayothi cha gogo sizwile kuthiwa kunento oyicelayo noma kunento oyifisayo kodwa ungagulisa ingane kuyingane encane yabona ukuthi iqamba nje ugogo mhlawumbe seyala uzegcikene sebongela umyeni wakhe cha lo mze ngawugana ongalifuna ihlazo umusa phela ukugulisa ingane kodwa akakhuluma ngemsamo kukhulume ingane emsamo eyomzukulu. So ke akukho lapho kuthiwa khona umamezala ushisa impepho emsamo mangabe lo muzi ukhona kunomamezala ushisa impepho ukhomba ukuthi lo muzi uyafa futhi lo mamezala akakhi uyabhidliza ngoba inkinga enibhekana nazo nomyeni wakho unesandla into yokusiza nje ukuthi uphume uhambe okwakho umuzi nomyeni wakho asazi ngoba iningi lakhona basetshenziswa abayeni noma abanewa abakhonyana benu abakhona ukuthi benilalele benizwe bekwazi ukuthi beboniseke. Umama ngisho ngabe kuthiwa uma umfana usakhe indlu enkulu upende ukupende indlu ubuzwa kumama ifurniture la endlini ibuzwa kumama yonke into ibuzwa kumamezala. Akukho ngelapho kuthiwa khona umuntu uyabonisana nkosikazi umkosikazi uma ngabe kugana usuke ezokubonisa ephinde futhi ezokwazi ukuthi akwenze uzibone akwenze ukuthi ubaluleke kangakanani ngisho emndeni wakini nasemphakathini ngoba uba indoda ngokuba nonkosikazi uba nezwi ngokuba nonkosikazi. Ngakho ke mangabe ukuthi wena still yonke into usafana ukuthi usayibuka kumama usayikhuluma kumama kukhomba ukuthi vele njengoba ekwazi nokukhuluma emsamo lo muzi uyawubulala vele uyafa ngoba uyaganga showcase kuningi ukuloya kwenzayo aniloya ngakho lapha emsamo. Akukho lapho kuthiwa khona umamezala ushisa impepho kuthiwa kunengenhle ekuxangeleza lo muntu wesifazane akukho. Lowo muzi usuke ubulawa
sukubulawa umuntu esifanele akayishisa impepho emsamo eganile akwaze uma ngabe kufanele kube ukuthi ube unabantu abadala uba nesigodlo awuyisona azokwazi ukuxhumana nabakubo kusona uma ukuthi mhlawumbe ungenwe yithongo lakubo uma uhlaphe nogogo kumele eganiswe ilapha azoxhumana lo gogo lowo owamngena ofuna sisebenze ngani ngedalo kodwa hayi ukuthi lo gogo lowo kufanele kube ukuthi ke uzofaka endlini ngenhla kuphinde futhi lo makoti kuphoqa ukuthi akashisa impepho ngenhla awukho into enjalo lo mama lo meganile umamezala uma ngabe ugane emzini uthothi umamezala ushisa khona impepho uyaloya lo mamezala uyaganga kusho mina uyathakatha lo mamezala uzonihlakaza niqede kwanawe uzocwina into zakho uthothi ngisho emshadweni wakhe awusathole ngisho abantwana ngoba akukho la kuthiwa khona umamezala ushisa khona impepho ngisasho akukho ngiphinde futhi ngibuye ngisho ngithi abashana bayishisa impepho emakhaya kunemizi eminingi emiswa abashana alekwazi ithonga ukufuna umshana limfunela ukuthi uphile ongakulona bese kube ukuthi uma ekhuluma alimuzwa ayikho into enjalo lo muntu wafanele wasonjalo nje wayezobulala noma vele wayenobe namandla okukhuluma inkulumo bese beyamlalela kufanele ukuthi kuthiwa kubuyiswa ngisho umuntu ongagana ongena sicawu ayikho into enjalo iwukufa kwaZulu umuntu ongena sicawa kabekwa nje emsamo ayikho into yokukhulunywa kuyena akuthingezwa lutho uma ungabe uyimpohlo uyoze kube inguna phakathi uyimpohlo awukwazi ukuthi ubuyisa ubekwe emsamo kubuyisa umuntu noma ukukhushula umuntu owaye nesicawa nonkosikazi ukuthi uma ngabe sekuphuma kuthiwa bosibanibani kuthengelezwa kubizwa abantu ababe nesicawa akuyibona sebetshethi lengane ngoba isihambi yogana nje njengoba siyilethela ekhaya sifuna ibe nenhlalo kahle iphinde imele ikhaya leli esuka kulona ikwazi ukukhombisa ukuthi iphuma ekhaya liphila hayi impohlo nje kuthiwa kuzobizwa impohlo engaganiwe manje inkulumo ethulwa abantu ethothi mhlawumbe basemandleni noma banokubekizwe basuke belibulala kwesinye isikhathi inkulumo ngoba uthothi abantu abaningi bayinika ukuthi lo nkulumo iyona kanti ayiyona akukho lapho kuthiwa khona umshana alimuzwa ithonga mekhuluma emsamo akukho ngiyabonga ethuba